Catalia and her grandpa. Catalia and her grandpa. Ha, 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 yeah, Ake ngithi usungama wami. Hey, kade ngikuthengile. Hey, ukatali uzolokhu engicela la manje. Hey, hey muhle. Ya. Oh. Yo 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 yo. Oh, ithombe ziyafana. Hey, sawubona mkhulu. Ah, ngikatalia. Hey, neyindayi. Hawu shungama. Ngangiphe phela. Usuzama ngena emlonyeni ya. Hawu mkhulu, phumula nje uhlephule. Hayi ngeke kusalunga usungena emlonyeni ya. Hawu mkhulu, singaze kanjalo nje. Nce, nce, nce. Usungenile mankinga. Hawu, Nkosi yami. Angisakwazi ukuthi. Eh, hayi. Katali uyabona? Ungahamba naleli phepha uyabona izithombe ziyafana. Eh mkhulu. Ubakhombise lapha nesitolo ukuthi iy'thombe ziyafana bazokunika omunye ishungama. Hey, ngiyabonga mkhulu. Hoi, hoi, ayo. Catalia and her grandpa, yeah. Hayi, hayi mkhulu, hayi hayi ngeke. Hayi, yini? Ishapisile la kuthiwa isebenza banginikezanga lutho esitolo. Manje mina ngenze njani? Hayi, Ngenze njani? khuluma Ngimangala Ungimangala umsindo mani. Ngivele bengikulaye bengazi ngeke benginike. Uyahala mani. Hawu angisakwazi nokuthi ushingama. Ngithi ngokuthula uyangicela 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 ngizoze ngisace kakhulu. Nama ngizinto la ekhaya wena mkhulu nokudla wedwa nje. Nce, nce, uyahlupha nawe ya. Angiyeke ngoba labo manje uhamba nabo sebefika behlala emsamo emzini wami ya. Ntombazane ubani wena? Khuluma kakhulu usemzini. Awukho ukhombile. Oh, igama elikangaka uyezwa igogombe. Yini Hayi phela limbi igama wena lakho ntombazane. Limbi igama lakho umuko wena. Ya. Ngiphi phela lapho? Ya. Ngiphi? Hayi awungiyeke awungiyeke ngami ngidisa namagama mina mbona nje ukataliya kataliya laqanjwa ilihle. Kataliya. Kataliya. Ngathi ikati. Ya. Ngazi, Hayi awungiyeke awungiyeke. Wena ubani ke ntombazane lokucina amehlo lami? Ngathi upelepele emehlweni. Ubani wena? Hayi ngikhulumela ngowuphelezile nje ngazi. Hawu hayi ngeke nami ngokufana. Hayi emagameni awasile nonke. Awungeke awungeke. Kahle, Hawu kahle. amagameni awasile ngiyanitshela. Akwazi. Nibatshela makini. Eh angeke bekwenze le ID ntombazane. Amagama lakho bazothiwa uphebezane, uphebezane wena. Eh, uzophebezane. mana-ke mana-ke mkhulu ngathi ngikuzwe ngale ndlebe embi. Vele vele manje bagamali. Vele manje bagamali. Vele. Ya. Ya. Akwazi. Phela umkhulu uyakudelela yabona ngangempela. Uyakudelela. Asimqondo. Futhi ngidala kuthiwa igama lethu laleli. Ngizonishaya amakhuza. Ngizonishaya amakhuza Siyabona vele usuzoba nebala. Yeah. Ngile manje Yeah. uzothi amagama awasile. Awasile vele. Awasile vele. Mina ngiyabela. Vele manake ntombazane. Mkhulu bayeke bayeke. Ayikho into azosiya yona, ayikho, ayikho. Besidelela. Besidelela basibone. Niyaphi vele nizoba la ekhaya. Abangani bakho yini lapha? Eh mkhulu abangani bami. Oh manini niyakwazi ukudansa. Hayi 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 ngiyanibona. Lalelani lalelani. Hamba hambani nidansa phandle. Ukhatha niya ngifuna ukukhuluma naye. Anidansa ngaphandle. Ya. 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 Lalela Katalina. Uyabona ke namhlanje ngifuna ukuphekele chicken one inyama phela uyabona. Mkhulu inyama. Ungabatshela abangani bakho ngoba usuke bengasafuni ukuhamba. Hayi mkhulu ngeke bazosiqedela bahambe. Bazosiqedela. Ya uzama indlela yokubaxosha behambe ya. Ya alungile kuhamba upheke ekhishini. Okay, Ya. mkhulu. Yam, yam, yam. Awesemkhulu. Hawu, Hayi, mkhulu. hawu kunjani ya? Hey, Hawu, hayi. mkhulu. Hayi, hlalani phansi phela ungasukuma. Hawu, Oh, uyanyanyisa. mkhulu. Hawu. Ya. Ya. Yini nizokwenzani lana? Iyashisa kangaka nelanga. Madala dayisa ngebola madala. Hawu, awuthi ngibuke. Ujash madala ishanga ngathi. Kuyini lokhu? Awuthi ngikubone. Kuyini? Mkhulu ikhamera shushu ngale. Shushu ngale ne. Kuyini lokhu? Ngingakubona kuyini lokhu? Ifoni noma Jash jash mkhulu TV. lekhwizayo. Jash lekhwizayo. I-TV. Akusiyo Mkhulu, hayi into ongayibula lapho mkhulu. Oh, kuyafana vele ne-TV. Eh. Into eyodwa. Hawu, mkhulu. yeah. Manje imalini ngoba ngathi kufilafile ngapha kuyimalini ke manje? Ifa mkhulu. Ngoba wena nje mkhulu ihliphi. Iklipa. Yebo mkhulu. Hawu, ye hayi yazi. Oh, yazi. Angiyithathe yona ngiyifake ekhokhweni. Kodwa ke iklipa le yenzipho sinayo kahle hle. Khona into engeke ngiyisebenzise yabona masinqoma inzipho. Makuyihliphi, Ya. makuyihlipha nje mkhulu. Nathi yabona nakho kuyanqoma inzipho yabona nakho thathani konakho. Mkhulu. Ya. Hayi mkhulu Esemadala ezogcwala. Imali. Oh, hayi ngisho angithi nina ngithe ngifuna iklipa. Manje iklipha lethe anginayo, nginalokho okunquma inzipho, nakho kuyafana neklipha, ungakuthatha nakho ya ya. Mkhulu sishimathe mkhulu. Hayi, ayikho imali eyiklipha. Mina phela ngangaba ngitshela ngazi kahle ukuthi ilona nje ikliphi le yokunquma inzipho. Angiyazi imali yeklipha ninamanga. Hawu. Sishikhulu ke mkhulu. Hayi hayi, awushongo phela ekuqaleni nje iklipha thatha lokho. Wemkhulu asambe ngasinika imali. Athi ngikubone lokho ya. Wemkhulu asambe ngasinika imali. Asidla Mkhulu agcwale. mkhulu. Asemkhulu agcwale. Hayi hlalani phela. Kodwa nami le foni angimniki ya. Angeke ngimnike. Angeke ngimnike le foni. Ya. Ya, uyabona senje ake ngimnike. Ya, hayi. Vele nginesizungu asihlaleni ya. Vele ngingahambi. Sesiyadlala mkhulu. Sasebenza la mkhulu. Hey, isiyami. Hayibo, nisaselana nina. Ntombo, yes. Sasela silinde wena impela ntombo. Kanti anihambangani? Sisihambelani? Hayibo. Njengoba sekuhamba. Hayibo, uthi asiyogeza asho ukuthi asihambe semakithi. Hawu bekumele nje nibone ukuthi umkhulu asanifuni kwakhe. Nalezi turu zimnandi wechomi. Hayi. Siyathokozela. Siyathokozela nike niphume niphele nihambe. Hayibo, Sihambe siya. Usuqale nini manje wena usixosha? Namhlanje impela ntombi. Ngicela ukusixosha, usuqale nini? Ngithi today. Bombe, inyama. Inyama. Iya. Cha uyamanga girl ngeke. Angifuni ukuhamba. Aze asikathandi ukuhamba phela. Hayi ke nami ngiyoyipheka le nyama sizokulandela. Mina ngihambe iqobo mpela. Hayi, Bengihambe kahle nasekhaya. ungahambi ke vele nje nasilayikhaya asiphakelani. Hayi mina ngisalambile impela. Hayi, Angazi ukuhamba. Sakini phela. Angazi ukuhamba. Ngeke ngidlale mina mina. Niyoze emakini ngizopheka nje lesi siculo lesi. Uyancishana. Uyancishana. Iyashankini. Nabengakwazi. Hayi angazi. Usuyahazi. Nyama nje phakathi. No. Sakhumula kasupheka ubhontshisi. Hayi cha ukuthi nje Ithi ngihamba mngani nje ngicela ngalela. ubheseni. Ukataliya. Sisi. Ngapha nje la ngalela ngidla ubhontshisi. Mana-ke. Kwaba yini ngoba wasutha Isisu. Phela uzoba esikoleni. Umkhulu. Uyakhumbula ukuthi udla amagwinya ethu? Udla amagwinya ukuthi phela singamagwinya awusisi. Sengazi ukuhamba. Niyathanda nje Singaxoxela ukuthi nje niyangithanda. Vele kunjalo vele umuntu. Lalela-ke, lalela. Ave ngithanda kanjani? Anginawo umachozi ukuhamba. Yindawo. Singahlala nje siphethe ley'tureni zakini ngicabanga ukuthi nje sihlalela udaba. Hayi, okay, asambeni ke, asambeni ngicela vele ngizomhlalisa ngiyopheka. Kodwa asihlalele ubani ukwazi. Angeke singatholi. Angeke. Akwazi uba neqhaza singatholi. Isibili. Hey, bafo. Hawu, sawubheka imfuyo nawe. Hey nami ngiyoxoxa. Hayibo. Hey, uyalizwa leli ball show la. Hayi. Lisho ngani? Lokhu wehlele phezulu. Yizwa lona. Manje lenyama. Mina lokhu ngisukelela ke zasemfuleni ngithola iy'nkomo laphana. Hayi leli phunga ake siyobheka siphunga. Siye ngapha. Nangokuthi ishoni le. Asami. Kodwa mina ngasiyali. Hayi, Asami. lingaphi? Asami. Mani. Sihamba right nje. Asami. Alisho ngaphi kodwa likhomba mangaphi. Sekugcwele iy'hlahla zonke. Kodwa sami. Ngisiza mani ngale foni yayibona ingeyibona iza kambiza mawala. Ya. Ya, yinhle. Hey ya. Hey. Oh, uzosusa inyawo zami ngisemzini wakho. Aningitshele kahle-ke. Sengikhamba nifuguzela njena yini anisaxoxozi nangibambawo. Elilayikhaya phela esizwayo. Ubona nje sesingasabingeleli sesingenzile ukuthi hawu. Iphunga lani lelo? Ya. Inyama. Inyama elaphi? Hayi, hayi mina mama. La, hayi asipheki thina inyama, asipheki inyama thina la, asipheki. Uphethe ubusincisha lona Hayi, myeke hayi, ngiqinisile angithi uyabona iy'nkukhu lezi zenza inyama zike zafa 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 zaphela zinesifo manje le nyama lesi siyayisaba ya Inyama inuka kanjani? Uyinuka kanjani inyama? Hayi ngiyasola ngapha kamakhelwane ngabezwa bathi vele bona inyama bayisabi noma injalo bayayidla. Ushaye phansi ke ngizorelaxa ke phela ngiyayazi ukuthi Siyayidya. Hawu anisahambi nalabo bafikile abasahambi nani anisahambi hayi ngeke. Hayi, thina inyama. Hayi ibhadi lami ibhadi lami. Hawu senizobhalelana nonke-ke manje. Sishayelele impunga Hayi, sendawo. Le nyama madala ibuka. Hayi ngiyahluba manje. Ngizwile Akukho nyama lana manje. Akukho nyama. Nina benizodayisa ikhona niqamba manga. Anizwanga nyama. Hayi manje. Hawu. Emadala sizosadayisa liphunga. Wathi uzwile nawe. Thina lisidonsele entabeni siyoqoqa. Hayi. Ezwe iphunga. Hayi hlalani-ke soka sibone leyo nyama niyithathaphi akukho nyama la nizohlala niyoze kushona ilanga vele nginesizungu niyangisiza naye nefoni bangiphile ya bangidazele ngeclip Angingahlwitsi sona nani bona bala ekhaya kade. Lutho sibona bala ekhaya. Futhi iyasho ke le. niyafana vele msebenzi niyafana vele niyahala nina nihalele endaweni elongo akukho nyama la hayi futhi ngiyokaka Bathi kujoyini. hayi kahle mani hawu awusenganani hlala phansi hawu hayi mani heyi akusikho kwakho la uhlale nakwasofa mani phesha thona hawu Basibekisebhentshini. Hawu, ufunani wena mfana mani uyangithusa mama. Hey mama, uyabona manje ngiyacishe ngivuleke ngivukeke le heart attack le manje mama. Hey, ufunani la wena mama? Hey, ongutshela ufunani? Hayi mkhulu ngizochecka la. Uzochecka, hawu, uzochecka bani? Uzochecka ini futhi ya? Ngizochecka uKataliya la mkhulu ngaphakathi. Hawu Kataliya, hawu hey wenza kahle uzomchecka mfana. Hayi ke ngilindela ngizokukhombisa yena. Mina ngomkhulu wakhe ya. Ngizokuhambisa naye kuye. Ya, ngiseyokaka ngilinde. 2 minutes mkhulu. Ungahambi ngiseyokaka ya. 2 minutes mkhulu. Katalia and her grandpa. Hayi mfana sukuma sihambele manje. Sifikile hayi. Hayi sengikhona ya. Mkhulu ubhoshana siyahle vele wena. Hayi makaka bengafuni ukuphuma begoloza ya. Oh, hayi. Hayi kodwa hayi sihambeke ngikukhombisa iKataliya mfana ya. Yeah, ladies Ya. first, ladies first. Ya sihambe ya. Katalia and her grandpa. Katalia and her grandpa. Ha ha ha. Yeah, oh, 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 yeah, oh, oh. Wenza kahle uzomchecka ya. Ngoba hey bayahlupha bafuna vele ukuthi belokhu becheckwa. Hawu. Ya mkhulu. Phethe mina. Hawu hawu hawu. hawu. Ubona nilike isipika sami vele. Ubona nilike isipika sami. Ngiyabona manje. Selokhu ngiyadansa ngiyadansa. Isipika sami kodwa angininikanga ubona ukuthi sithathele. Hayi, ngiyabona manje ngiyangijwayela manje. Anginazo nakunazo senithatha isipika sami nisifihlile ngapha kamuva. Hayi manje, shona lena wena manje. Wozohlala ngapha wena. Shona le, vele wena ngiwazi. Hawu. Uyabona lana. Ngihamba nomfana uyambona umfana wesidoya athi ibhunu lasepulazini. Yebo mkhulu. Uthi uzochecka uKataliya ya. Uzochecka. Umzukulu wami lento Uzomchecka. uzomchecka ya. Uphethe into zokuchecka. Hayi ngiyasola sekho kuyini batshengisa mfana batshengisa Ngizokhipha into ukuthi zokuchecka. udokotela wena ya. Izinto zokuchecka. Uzokuchecka kanti angithi wena uthe kimi uzochecka uKataliya i-contravene. Ehhe. Leli gciwane. Hey. Mkhulu kade nginemkhulu. Leli igala lami. Hayi mani mfana mani. Kanti wena uzomchecka kanjani? Hayi Hayi mshaye mkhulu. mana mfana kanti uzomchecka kanjani? Ngiyabuza. Mana madala. Khuluma mani, khuluma. Ukataliya madala intombi yami madala. Oh man, uyadelela man, uyangitshela. Bamba ibhentshi man, bamba ibhentshi mfana. Yebo Uyadelela. Yilala la wena. Hayi hayi kahleni mana ngicela ukuthi ningishayise suka. Angisibabala ekhaya. Ya. Suka man. Hawu. Ya, uyabona wena. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi mina angisizi udoti man. Suka man, suka man. Hayi manje wena manje sakhile sitshekile suka mana ngikucela. Buyela phansi manje. Uzophuka wenza into ongazazi manje. Wangithina lo mfana manje. Hey, uyangithina. Inyama yakhe manje. Hey, nani niyanginyanyisa manje. Niyanginyanyisa kwanina manje. Futhi hambani la. Hambani lana manje. Sesizohamba mkhulu. Inyama yani manje. Awuthi ngibona ukataliya manje. Hayi manje. Ibhentshi umbekele lapha. Ngisawubona ukataliya hlalani-ke ningasithinti isiphika sami ngizoxabana nami ya. Kodwa mina ntombo, awuhlele hlehla kancane ntombo. Hawu, uphila ngeketeni. Ngiyegedlela, ngiyegedlela pho. Sis, woo. Wentombi wentombi besifazane. Phela isimanje lesi. Akazi Ayi thina sikwazi ngeke futhi kanjani? uyavutha ngithi namanzi ayabila. Oh, mana kufuke upheke ngegedlela. After leli gedlela leli, mase uzopheka uzobilisa amanzi. Wenza nje uyakuthulula futhi leso shape noma uyipapa leli uma ulipheka ngaleli gedlela. Ngiyathulula ngigeze phela ntombazane ngigeze. Maye asadwekha. Umkhulu masefuna ukudla mhlawumbe upheka ishebo, wasuthulula wapheka ipapa. Umkhulu wenza njani yena efuna amanzi okugeza? Uyangibiza ngimbekele. Ugcine ngokupheka ipapa usazokhupha isikhokho. Eh nasishi. Hawu, kanjani futhi? Nakaxakeka. Mawufudumeza ishebo futhi ugwaye ipapa, ugcine ngokupheka ipapa futhi ubeke ishebo. Hayi bo wentombi besifazane uthini kimi? Ayi. Hayi bo ngathena nganje amagedlela ekhaya. Awu, umkhulu wakho uyathithiza. Akathithizi simanje. Manje Bathi igama fashion. Ayi. Yakini. Ungiphothisa wakho. Ifashion. Yebo, ifashion yala ekhaya. Ntombo. Hayi manje. Abantu bayangihluba manje. Eyi yamnandi le ngoma nayo manje. Hayi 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 hayi. Hayi manje. Hawu, nginitshelile manje. Nginitshelile manje. Nginitshelile ngiphuma la. Ngathi ningayiphindi ngithathe isiphika sami. Ngizibona sengiyathatha futhi. Uyabona, kulabantu laba bafikile bazongithengisela uselula yezwa. Bangithengisela ngeklipha. Ngabanika iklipha. Bathi bathe kimi iselula yabo yiklipha. Ngabanika into yokunquma zinzipho mani. Abasahambi mani. Bathi bona bafuna imali. Laba bathi bona badonswa yiphunga lenyama. Angiyazi le nyama abayishoyo. Bayadelela manje. Hey, hey, sukani mani. Sukani, sukani mani. Hey, sukani mani. Hey, suka, suka, suka impela, suka. Hawu, abasuka. Nawe suka, suka, nawe suka. Bonke nje kanye kanye bobabili ya ya. Mana-ke mfana, mana. Ubani ke lo osuhamba naye ngoba ngimazi. Hayi, hayi mkhulu umngani wami. Umngani wakho? Hawu mfana, igama lakho ubani? Ugayizi. Hawu mani, hayi. Ukaya ini mani mfana? Ukaya ini? Hayi angigayi, igama. Ubani igama lakho? Ugayizi. Ukaya izwe, uyathakatha kubo lo mfana. Hayi, mkhulu. Uthi kalosho. Hayi, mkhulu, ungafuni. Uyabona akekho umuntu la emhlabeni oba ukaya izwe. Uyabona? Uyathakatha kubo, batshela ukuba bazokulola. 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 Uyabona? Gaya izwe. Yo yo yo. Bazokulola ngiyakutshela mfana. Ah. Uma uqaphele lo gaya izwe mfana. Hawu. Hayi mani wena. Hayi awumi nawe ukudla ukudla wani baba awumi. Hawu. Nawe futhi uzofuna ukudla futhi. Hayi niyakhathaza manje. Mkhulu Hayi, wami qale wangidelela. Manje usafuna isidle kwethe idlile ekhaya. Hayi baba hamba. Hayi man, phela akakucelanga ngenkani ukuthi umphakelekile. Yebo, Akakucelanga. mtshele, Wena mtshele. ngeke udle la mfana. Angikucelanga, Hawu, mtshele. angeke Laba udle. beselula mina bahamba manje. Abahambe vele. Abahawu thina silinde inyama. Hayi hambani. Inyama yani. Silinde inyama. Hambani man. Hayi baxoshe. Hayi, nani futhi hambani man. Hambani. Ngithi hambani man. Sukuma. Yeyi wena man. Sukuma man. Sukuma. Yeyi wena man. Sukuma man. Sukuma man. Hambani. Hambani. Yeyi wena man. Sukuma man. Ngizokushaya nawe. Hayi man. Hambani man. Hambani. Hey, kumani, kumani. Hey man. Hambani. Hawu, hambani man. Hawu, hamba hayi man. Hawu, bayangihlupha man. Hayi, balokhu bahleli la. Bathatha amafoni wabo. Hawu, nayi ifoni yabo bayishiyile ifoni yabo. Bayishiyile ifoni yabo. Nawe hamba. Nawe hamba. Hayi, vele naye hamba nawe. Hamba, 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 hamba. Ya, futhi bhali, ya, mfana wami uyabona wasiza ke manje. Sive ukataliye upheka inyama ngapha mfana. Sizodla inyama basekho ya. Unamanga mkhulu. Iyakushela ya. Hayi, yabona ke manje asambe siyomshela. Hayi, Ya, ya. Hawu kanti bezwe iphunga elirayithi mkhulu. Hayi man, hayi man, katalia man. Hayi man. Hawu, uhleli mani nalabangani bakho. Anihambi ngani, anihambanga ngani. Nginitshela laba bafika ekuseni. Ngabatshela ngathi abahambe man. Hayi mkhulu sekuyisikhathi sokuthi. Hayi abahambe man. Usibizile. Hambani man. Hambani man. Angizange. Ya, abaphume vele. Hayi. Siyagxoxa. Ntombazane man. Ngiyadelela. Bana amagama amabi ophebezile lokho kumbile kumi wonke yabona ya. Kodwa mkhulu sesihamba singadlile ngisho iqatha. Hayi vele uhlangani nayo. Iyahamba. Ngizwile lokhu Siyabagumba. Abagugumbeze njengama sebaphebeza phebezile ya. Awukhathalia uhamba kanjani? kanjani? Ya. Ushayile ya. Hawu manje bephele ethipotini nje. Hayi man, ngisitayela ngisibonela fana ebalungweni. Hayi, ya. hayi, angazi nje, angazi. Yimi ngamutshela ngathi Mkhulu angitshela. Hayi, ngedibodi manje man. Uyabona wonke Abelungu, awubheka, abelungu. ya. Hayi ngeke. Abelungu babheka ngale Vele sitholele amabhodo. Hayi man, Hayi, awasidala. awusizi ukuthi kunjani ya ya. Hayi man, isandla sakho simnyama man. Hayi, singoli. Hayi man, hayi man. Uyahlupha ngathi uyinkawu. Hayi. Hayi man, katalia man. Hayi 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 kumbi man. Hayi. Kumbi. Hakuna sawoti. Yizwa hakuna sawoti. Akufakwanga masopo ngiwathengile masopo man. Ulimele ukuhlangana nabangani bakhe wawuphebezile nokukumbile man. Hayi man, ngiyayichitha yonke le. Hayi man, suka suka man. Suka man. Hayi man. Hayi si. Hayi lona liyakho. Ngiyachimisela man. Hawu, ayisina lento man. Hey, Hayi hayi lona Hayi, liyabhida mfana, phela hamba. Hayi liyakho. asambe siyona. Hayi man. Angikubeke man, ngizokunika inja yami. Angikubeke. Hayi nenja mkhulu izokunika. Hayi asambe. Asambe. Akuyicho. Asambe sizothenga ukudla lapha amafulayithi Yabo. uyabona. Hayi, ngiyithengele wena uthenga ukudla okungasile. Hawu mkhulu, Hayi man. ngisadla nje nami. Hayi ngeke udle wena.